Sanmalali moleng yapshe tumelangi Sanmalali moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni ngabushangi dumelang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zasebonke naphila niphile nje sibonkhulekela wonke ukuthi subscribe kodwa namo ucinezele kuzobona imbuqala nqa uthola amavideo mangabe siwaposta siyabonga bafethu sibile futhi siphela ezinye sinje impela ake sikhuphuke nazo ngalesikhathi la ngempela siphela khona indaba ethi ngempela phana unjabulo umfokalanga into eyenzekayo lena kwenzeka ukuthi ngempela phana kwakune ngoma thizena izogedwa leya imele holo uye babulanga laphana ngempela kwase kuba ukuthi kuhlanganeni kwabo ke ubabulanga waba nezinye izinto azobabhizi ngazo ngendlela kwaba ngayo ke oselwazi salitholayo kwase kuba ukuthi ikhamba nesikhathi base ba interactive futhi ulanga wakhuluma ukuthize ngefolo lamaskandi lalizoba khona ingoma kwaze lonke futhi ekhamba nesikhathi kwase kuba nengqisho ezaba khona phakathi kwababulanga na ngempela phana uqezile ukushawula nje ngamagama thizena futhi ezekayo awuthi nguzodwa ivideo la ngempela ichaza khona uqezile ukuthi kwenzekani ngazi nje ngiqhuma ngihlale lapho bese siyale endabeni ukuthi ulanga wenzeni nakule khona sakwazi ukuthi sihambe siyodlala ingoma ezitshudeni sidlale engekho ubabulanga ethule futhi engaphawule egroupini sizoya engomeni ezitshudeni uthe makudlula ingoma ezitshudeni ngithi mhlawumbe kwadlula 2 or 3 days wabuya ubabulanga sesitshena esithulela inhlelo ze4 zasefole lomaskandi ingoma yazo lonke esitshena ukuthi naba abaphathi bathi kwase kungidida ke mina ukuthi hawu ubabulanga ngoba phela kade ethule kuleli aviki sizoya engomeni ezitshudeni wathi uyozebe available emva kwe3 lezi 3 esisuka kuzona esedlule emcimbini wengane zakhe ekhaya kwase kungidida ke mina kanjani manje beactive egroupini ingakadluli 3 ngoba wathi kuthina uyozetholakala emva kwe3 yabo okuchaza ukuthi ubusy wathi uyoba busy ngasekhaya hayi mina ke ngokukhulu ke ukuhlonipha ke nangokukhulu ukwazi umuntu omdala ngathi ngithi kodwa cha ke ngibe nombuzo la ukuthi usothole wakithi ulanga abantu bakulanga bakithi mina ngwakhanyile so abantu abakithi ngathi ngimbuza ukuthi awu ngwane ngagcina ukuthi uyoba busy ngasekhaya ngabe ngoba sengubona usu active egroupini ibusy yakho isiphelile ngasekhaya yaqala lapho ke lento ukonakala mfowethu ke wakhomba ukuthi ke lento akayizwisisi kahle ke wazwa khuluma nokuthi ngilandele iqalekiso kodwa kukho la ngathi khona ngakhuluma amagama nenhlabathi awekho mfuthu amagama nenhlabathi mawuzolalela kahle inkulumo yami kwakuwumbuzo nje injalo ndaba waba yilokho ngempela wayichaza echaza lapho uqezile ukuthi kwenzeka lokho nje ngempela ngendlela asho ngayo ngokweside lakhe futhi kwenzeka kwakuthi beshana amagama kuba ukuthi akekho zonqenqwa njalo kodwa khamba lesikhathi ke ubese wakhipha laphana ngempela yena umfokalanga manje unjabulo indodana yakhe ngempela lapha uNthokozana umfokalanga ukhiphe ngomhla ka8 wona August wadedela nje ngempela wadedela yona album yakhe ka2024 esihloko sawo sithi idayisaphi imali ya ishudla lesihloko sayo la ngempela dedelile ibina ingoma eziningi ke zikhona nje impela zimnandi futhi ingoma zakhe ayikhiphile lapha ngempela kodwa kunenye yezingoma lapha nekhona ngempela phakathi esihloko sawo sithi Khuzani uGqi injalo indaba ithi nje Khuzani uGqi bese ngathi eqhubeka ngoba vele iveza ukuthi kaqhotshewe khona la ukhuzwa ngempela la ngempela ethe mase kuzwakala khona kwavela ukuthi amanye amagama akhuluma wavela amagama ahambelana nokuthi kumele kukhuzwe uGqizile futhi kahle zikhala kubani uGqizile okufa khanyile injalo indaba kodwa ke kuthe makhamba isikhathi wazokuba ukuthi ngempela naye lapha ngempela uyaphawula usaliwe njengomunye abantu abathintekayo emntalabhweni manje betalapha lapha unjabulo umfokalanga ubese wafaka amagama athize athinta usaliwe nosaliwe nabe siwaphawula ngalo mntalapho lapha ule khona kunzoxhumana wabhala amagama athize ahambelana nawo kahle lakade sikhona Njabulo langa SA akathandwa umfana ngalendlela umfana lona uzokugila lale khuluma khona ingoma thizene khona phakathi bese iqhubeka ithi silalele umsebenzi wakho lana eBlocksile sesingena ehawini lakho cha lihlanzekile lisonga alinanhlamba kuyajabulisa ke ukulalela ihawu elingashayi inhliziyo kodwa libe namancoko leke #iqalile ke ibhizi ngoba uGqi ngizomfaka wezibongo kuloko wasehleka lapha ngempela esho ukuthi khona okuzayo ngempela bekuvela khona ukuthi ingoma ihamba phambili njengamanje kuma online stores noma ezitolo zomculo za online iyona lethi Khuzani uGqi la kade lapha khona ngempela uGqizile into ezeka uyiphi ke manje
kusho ukuthi ngempela iyeza indaba la khona azobeka ukuthi ngempela usaliwa i-album yakhe uqizini zobe vele ebongweni okungaba ukuthi ngempela futhi ubona amagama azobe ebheke kuyo lapha ngempela Mfokalanga ziyakhala. Bafowethu iphumile impela album kunjalo uMfokalanga uyikhiphile ake nawe usho ukuthi uthande yiphi le album yakhe uMfokalanga bese kuba ukuthi uyasho nje ukuthi uyizwe kanjani i-album isiyonke ke futhi shuvu lokho phansi comment section bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.